ngiphethe iplan. Akunamthimba omubi ngoba ngekho ngalwa neplan. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Ngiyakutshela Faro, ngiyakutshela. Ngithi uIsrayeli isibulo lami indodana yami. Ngathi yeke indodana yami ihambe ngikhonze kodwa kuyinganga. Akho ke ngizobulala indodana yakho izibulo lakho. Izibulo lokuqala emhlabeni uKhayini is a murderer. The first person born in this planet Earth is a murderer. Ungayikholwa le nto umuntu oqala owadeliver elabor ward umbulala. Ukholwa lokhu umuntu oqala owathinta umhlaba ephuma esifweni. Ngoba Adam wawuthinta umhlaba edalwe uNkulunkulu. Ueva wawuthinta umhlaba edalwe uNkulunkulu. Umuntu oqala owanyathela umhlaba ephuma esifweni is a murderer. Wena ungaciba lokho balokuhlabelela ngaye ngokumjaja ukhaya nakaza bonke zize zonke lezi mfunda maphela efuna ukukhula lutho uma uyifunda maphela wakuthatha noma yiliphi uNkulunkulu ngalo bayizwa abantu abakhona endlini uma usafufuza ngiphosha noma yini kudust bayezwa abantu abakhona endlini. Lo Khayini lokuqulwa ngaye bamjaja nje abazwa akayibhedelanga wabhedisa. Ngoba kukhona ukumama nokuplanelwa ngakho umuntu oyi-first born, both physically or spiritually. Uyangizwa ukuthi ukhona la endlini. Amen. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Isibulo lokuqala emhlabeni labheda labulala. Umbuzo ke uthi ngoba izinto sizenza siyibone kwabanye abangaphambi kwethu, uKhayini wabulala ebone bani bulala? Uyayizwa iquestion? uKhayini wabulala ekopishe bani? Uyabona lento yaphethwa kwena komoya. Uyabona kunemkhuba eminingi ingane evele iduma amakhanda lizele kanti lento eziyona iphethwe kwena komoya. Namhlanje uNkulunkulu uzodestroya amasibulo kwena komoya. Aphelisa kwena komoya. Aphambanisa izinto kwena komoya. Khona izinto ezizoshaya kwena komoya. Kuneyikhova eyizowa kwena komoya. Kuneyinonga eyizoshaya kwena komoya. Kuneyinqwanga, kunamathanga azokufika amakhanda kwena komoya. Njengokhuluma nje impemba iloliwe kwena komoya. Inquma amakhanda kwena komoya. Aroni ngokora yakhe bayasha bayaqulo kwena komoya. Shout hallelujah. I declare and prophesy tonight ngithi akomuntu ozophuma nentambo ebeyibophela namakwabo ngomndeni wakubo zingaqashukile. Namhlanje zonke ziyaqashuka, namhlanje ziyasha. God's day of vengeance have come. Usuku lukaNkulunkulu lwempindiselo lufikile. Elami golide umhlaba wami nokugcwala kwawo. Faro sengizobulala indodana yakho, ngibulala amazibulo akho. Namhlanje ayafa amazibulo aphethe izinto ezimelene naye kaJehova. Amazibulo ayafa kufa abathakathi abangamazibulo kaDeveli, kufa izangoma eyingamazibulo kaDeveli, kufa inyanga eyingamazibulo kaDeveli, kufa abafundisi babo umkakhe abangamazibulo kaDeveli, kufa izanusi eyingamazibulo kaDeveli, kufa abalozi abangamazibulo kaDeveli, kufa yonke into nemabhuli. Shout hallelujah. Kufa nezinto abathakathi baloya ngazo, kufa namazwi abawakhuluma phezu kwempilo yethu. Shekapapara basiranda, shekapara basiranda, kaitapakagara basiranda, shikagara basiranda. Faro! Yeye ndodana yami nesibulo lami lenkosi. Awuyekaphi? Faro, namhlanje ngizobulala amasibulo akho. Ayafa amasibulo akho Faro. Tell neighbor that ayafa amasibulo. Kafaro. Ayafa amasibulo. Kafaro. Ayafa amasibulo.
Kune-exodus eyenzeka namhlanje. Kune-exodus kuyaphunywa namhlanje. Namhlanje khali ilongo lokuphuma. Khali ilongo lokuphuma. Siyaphuma ezifedwayo. Siyaphuma ezifaweleyo. Siyaphuma ezifaweleyo. Shout hallelujah. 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 Alizibhekelana njengokukhulwa ngalo likhulu abafufusayo labhediswa. Uma lalibhedela lalikopishe kubani? Lalikopishe kubani? Ngoba ngekho ngaphambi kwalo owabulala wadisplaya walenzele example ukubula kanje kwenziwa nje. Lalithathe kubani? Khona izinto abantu ezenzeka khona kanti ziphehlwe somewhere. Sizoshaya umsuka walapho kuphehlwa khona izinto. Namhlanje kuzokhona kunabaphosela bathi kuzophosela izinto lapho zisuka khona. UNkulunkulu ophotoza uphatha amandla yabantu akwasi ikhanda lomholo wabo uzokwazi amakhaya. uNkulunkulu sebonile abantu kusukela Adamu. Nanti izibulo lokuqala lomuntu oqala odala uAdamu nalo sebheda ngendlela ebhediswe ngayo sesiyibonile. Wakhetha uAbraham eUri lamaKhaledi eMesopotamia wamkhetha waba ukuzoqalwa ngaye isizwe sikaNkulunkulu. uAbraham wazala indodana yayinye kuphela. Yona yaba yifirstborn lastborn ke ngoba baqala ngayo ugcina ngayo akabhediswanga kuIsaac. Wena umuntu obonakala ephila impilo eclean ngisho umshado wakhe uclean futhi uIsaac umshado wakhe uwona oyi-example yokuthi ikholo lishadiselana kanjani nelinye ikholo. Uma ufuna ukubona amakholo ashadiselana kanjani ungenzi lento eyenziwa ngakini. Njalo izinto zabantu abangabahedeni nilingise zona manikholo. Uma ufuna ukubona ikholo lishadiselana kanjani, shadiselana ngokaGenesis 24 verse 1 to 67 amakholo ashadiselana kanjalo. Hayi ngale ndlela lenenza ngayo nina ulingisa abahedeni bangakini. Amakholo ashadiselana ngokaGenesis 24 verse 1 ngoba ngiyabona uyehlulana nokufunda iBhayibheli nokuanalyze nokusummarizeela nje ukuthi amaphoyinti asemqoka lokushadiselana kwekholwa mathathu asemqoka. 1, insizwa uIsaac ayishadanga ingakhiphanga lutho. 2, ayikhiphanga ibiziwe noma ikhokhisiwe noma ichajiwe, yayikhiphela yona ngokwamandla ayo nangokothando lwayo. 3, uma isikhiphile akufunwanga lutho ekhubeni lapho ithatha khona. Ungizwile musuthi kimi ngaphezulu manje thana mina. Lokukhume ngaphezulu thana mina. Ngesamaraizela ukushadiselana kwamakholwa. 1, awushadi ungakhiphanga lutho. 2, awukhiphi ubiziwe noma uchajiwe. 3, awufuni lutho uma usukhiphile ekhweni lapho ukhombe khona. Yonke lento yomzimba masondo, yonke lento enye ayihlanganisele lutho. Into zokuqophisha kwabahedeni ayihlanganisele lutho namakholwa. Jesus. Ngoyikhava ngelinye ilanga leyo. Kuba niyabona nitheni yakholwa kanti ngithwele ubuntu kwakhona ngithwele ubuntwana ngithwele ubuntu. Usho ukuthi bengithi ngikhuluma ngakhona ngikhuluma nezakhamuzi ziselapha. Bengikhuluma ngakhona I'm addressing every citizens. Kodwa uIsaac yena waba uyedwa uAbrahama nomkakhe uSara. So le nkinga yama firstborn nama lastborn ayitholanga
kwaba yiyena. Amadimoni amquthela uma esezozala yena. Kezwa ngazalwane. Uma ethulazala umkakhe wakhulelwa amawele. Elinye iwele livela kulo uIsaka. Lizalwa uIsaka. Ngiyangizwa ngazalwane. Uyathola uma usuyicheka kahle le ukuthi ngokwe medical experience nakwa nursing mina amawele ngiyawazi akhona ekhaya. Satshelwa ephuma. Kwathiwa leli liphuma eqala esicabanga ukuthi njalo kwathiwa yilona elincane. Kushiwo esibhedlela. Kwathiwa leli liphuma emuva ilona elidala. Amanesi into yenza asho lokho uma etshela umzali ozala amawele namhlanje yingoba umuntu obumbeke eqala esibelethweni uba ngaseqaleni emuva. Okumbeke ngamuva abe ngasigcineni. So uma sizalwa kuphuma yena kuqala. So oyingane igarati uyena ophuma kuqala. Omdala uphuma muva. Lokho ke kwangakabi knowledge ekhona ngaleso sikhathi uRebecca ekhulelwe. Uzwa nokubushana enakaze ngakhona iwele ngaphambi kwakhe alaziyo. EBhayibhelini the first mentioned twins abhaliwe azalo Rebecca awekho amanye. Uyawuthandaza ke wayibuza kuNkulunkulu ke lento phela ngoba ngeke ibuze kwabanye abantu akekho kubantu obonayo iqala ngayo. Uma uyothandaza inkamuhle ngayo wathandaza wathi uma ethandaza wathi uNkulunkulu ingoba uthubele izizwe ezimbili. Abesethi uNkulunkulu ke omdala uyokhonza omncane. Uqonda ukuthi umayithi uNkulunkulu omdala akasho omdala ngokubuka kwakhe njengoNkulunkulu. Usho omdala ngokubuka kwabantu abazobe bebuka ingane izalo. Hayi ngokubuka kwakhe ngokubuka kwabo. Ngoba uma bebuka bona bazobona ephuma eqala ingane bese indala. Angazi ukungizwa ngibona. Bebona ephuma emuva bethi yona ingane. Kanti ngoba uNkulunkulu izibulo uJakobe lozophuma kuwo. Lozophuma qala uEsawu yena oyingane ngokaNkulunkulu kodwa umdala ngokwabantu. Bayizwa abantu abakhona nje. Lokho uma usuthi uyacheka uyothola kwakuma kwalona izibulo njalo noJakobe. Ngoba kusho ukuthi ingane evela kuNkulunkulu nakuyise uIsaka yabekwa amaqeda amadimoni nawayobeke yayo. Iproof yokuthi amadimoni abeka le uEsawu ukuthi ayifani namuntu emndenini. Anguphindele fukuze kwathi uraremarkwa wakwambona uyise omarka ngengane kuthiwe yakhe. Uyarimarkwa uyise uyiqamba ngesigcono sayo ukuthi uEdom the red one uthi obomvu okhomba ukuthi akekho obomvu la emndenini. Uqala ngayo uqhamba umuntu obomvu ongazi ukuthi ubuze ngani. 2 ugona ukuthi uneyiboya akho umuntu oneyiboya lemndenini yena uHeri uneyiboya. 3 uNkulunkulu mayekhomenta ngawabili ukuthi uJakobe ngamthanda uEsawu ngamzoza. Angazi mina ngizwa ntoni. Lento ayisho ukuthi uNkulunkulu wayemzonda ngoba ekhetha iphele emasini. Lisho ukuthi uNkulunkulu noIsaka babeka eyabo imbewu amadimoni nawo azobeka eyawo afuna ukwenza sho ukuthi iphuma qala ukuzintshontsha uzibulo ngoba amazibula yamahhala. Uyangizwa umuntu okhona lento ke nina abana kwaZulu-Natal mhlamba ninaki kodwa ikhona uma ungathandazi umama amadimoni anayo iaccess esibelethweni sakho ukubeka into yawo kuwe uma ungathandazi. Ngizophindela ngoba ngumshumayeli wevangeli ufuna uqonde lithi into uma ungathandazi amadimoni anayo indlela yokufinyelela esibelethweni sakho angafinyelela esibelethweni sakho ngisho uthwele ingane eyodwa ayifice umfana angena amadimoni afake imizwa yokufuna abafana kumfana. Iyaphuma ingane yakhe kumfana kodwa kumfana kodwa kumfana kumfana ubona ngathi uthi ingane izele eyomfana izele umfana. Bese uqambela uNkulunkulu angangobe ngenanina ukuthi nizothini ngoba ngamthuka uNkulunkulu unamanga wedodo ongathandazi. Awumphiwanga uNkulunkulu waliba lokulala nokuthandiswa amagwava amadimoni angene esini azofaka imizwa ezafanele lapho esibelethweni sakho. Kwaba njalo ke nakuRebecca. Kwaba njalo nakuRebecca. Kwabekwa engaveli uNkulunkulu izozama ukuhlwitha nokumanga izinto zezibulo evela kuNkulunkulu. Wayisiza lo mama ngokuthandaza. Uyakuthusa ngeke ukuthi amadimoni ayakwazi ukuba ne-access. Uyabona apha kwaZulu-Natal kusekho kusande khona lento kuthiwa isithembu.
ngoba isithembu into engeyiso isono kodwa into enobuhle bayo nobubi bayo. Angiphindele into enobuhle bayo ngobubi ngizokhuluma ngobubi kuphela. Ububi besithembu ngisho ungakwazi ukuthakatha uma kwasha lesithembeni uyakufunda. Esithenjini kuyathakathwa ungakwazi ukuthakatha uzofunda ngoba esithenjini kunjani uyathakatha. Angisho ukuthi thina siniswa asiphaphe sovimba abantu abanesithembu bangezi ukuzosiniswa ngoba uJesu wafela bonke abantu. Musahambe nivimba abantu befela uJesu bonke. Wena uma ungasifuni vele ungasifuni wena nje kuphela kodwa uma sesiya ngoJesu ngoba izulu liyafuneka tshela abantu beze kuJesu wozani ke mina nonke likhatheleyo njenisiza ukuphumuza musaphaphela abantu nezithembu zabo badinga izulu abantu. Bayezwa abantu abakhona le. Angathi sefikile kulokhu umshale ePulpit akekho umuntu ongena uzoshaywa wena ePulpit la. Yebo umuntu akhore nabafazi bakhe ejazini akakhore nejazini la. Oqala nje abakhe akusibona abakho. Ngoba akhona nje amakhono athi sesindisiwe ayixhane ngento yomunye umuntu ngeyona yawo. Abesifazane ibona babe ngicabeke eyixhane ingubo eyodwa eqhoko umuntu olokhu aqhubeka ingubo eyelo sesiwaphela unyaka iqhubeka ingubo eyodwa ingubo eyelo nangezi ingubo eyelo awukahle ngoba lo uyewasha le ngubo yakho ayika iclean iqhake ngani le ngubo ngoba kuyona yakho wena umthetho wakho wazokholwa sewufikile phela kholwa ke yeke ingubo eyelo kholwa. Usuhlula ukukholwa unakana nengubo zabantu yeke ingubo zabantu la ekhaya yenze njani wena? Yabona dala ngoba nesithembu likathathwana. Khona into eyenzeka la eKwaZulu Natal engiyaziyo mina. Omunye umama oshade nomunye ethethini athi yazali ngalo uqala kwaphuma uxamo. Umbuzo wami nawo uthi uxamo uvelaphi ngoba lo mama lona akalalanga noxamulane nomyeni wakhe. So akakhuleliswanga uxamo ukhuleliswe umyeni wakhe. Uxamo uvelaphi? Uma sikhulelo wesibili athi enyangeni ithi inyanga umuthi wale inkinga yakho ngabe nawo kodwa hamba uyizale nale le ngane ozoyizala yona izokwenza ngabe umuthi uma izophuma injalo. Hamba usukuvala umnyango la usutethe uthi abavala umnyango kube khona ozoma nenkemba emeduze kwakho uma ubeletha bese bekubelethisa laba bantu. Uma kuphinde kwaphuma uxamo ningawudedela uphume ngomnyango nivala umnyango nokubambe kube yona ngizokwenza ngawo umuthi wami. Nokubambe nokuphelele sephezulu ngomhlane bese niyawunqwela nosike suke David nehle nakuzophuma emsileni niqaqe ngaphakathi nikhiphe konke amathumbu nokulethi lapha kumina lokho kubo ngaphandle isikubongo sabo uzokwakha ngawo umuthi wami. Hayi ngishayela ngokukade ngoba likusuku olungafiki. Akede lo mama kugala lachapha uxamo futhi akhe. Futhi inkabi le emunye umama yamsebenza ikhohliwe yona izoloku imizali zoxamo imizali ingane lona lokho izalana noxamo. Ngezwakala bazalwane. Usathaka kwangibela ke le David. Sathaka kwangibela kagama. Abezala uxamo kanti bawuzala kahle sekunezwi elikhulunywa ngoba umuntu mezokhululwa ukhululwa kunezwi elikhulunywa. Hayi bathi ukuvaliwe umnyango izwi lithi avala umnyango izwi lapha kubanjwa wabanjwa wasikwa. Lo osika uthe uma idlula nje sipinde ebheke emsileni wavula wathi budlu kwaphuma ikhanda lengane kwaphuma kangana ingane. Bayigeza balahla uxamo lapha ngabe sakukhumbula nanokuthi inyanga yethe iyafuna bathatha laphana bathatha ingane bayigeza buya ubaba emsebenzini ubuya umama ugona ingane kunoba jabule lo mama umama uyakhala uthi lo baba hayibo uthola umntwana omfana uyakhala lo mama uthi hayibo umthetho wakho wona lapho wena zishaya wathi wazala kuqala wazala uxamo wakhala namhlanje uzala umuntu still uyakhala kanti yini lapho ojabula khona. Uthi yena cha baba ngangikhalela okuhlukile kokuqala ngoba nangithi ngifuna umntwana ngathola into engayilindele kodwa lokho ngikhaliswa okufana nokuqala ngikhaliswa ukuthi kuba ngangazi. Ukuthi lo yaqamo oqala engawudedela ngangidedela uxamo engawufuni kanti unengane engiyifunayo phakathi. Ngoba khona inkinga eqhamuka ungayifuni kanti ifihle into oyifunayo. Shawufanele okwakho ukuthandaza nomubonge uNkulunkulu afaka inkemba. Uma wadumisa kanti indawo uyifuni kodwa udumise khona ungayifuni uNkulunkulu ufaka inkemba jabulisa isizwe sikaXamo.